Mfani izinto engalaleli ngoba ufuna osizwane ngoba makhuluma kuyazwela futhi uthumele naye uzokuzwela izinto engalaleleki amatheleni amama angajaleki ohamba nawe usuku phela ongawazi ohamba nawe nini ngisho amathanga awantobile anetiwi ama-secret agent ayafika ufika zosibaya egalini yakho nesintekilaleleshiya phakathi usishathulo khona zothola umema ekina nasazi isidina sesiqume ekaleni nokuthi i-out yakho bengiyishande punchline plus ngiyazi ukuthi punchline yami inamasonto lokuwefika ihamba ngenye indlela yena ongasoze wahamba ngayo umhlophe ngazi ukuthi akasheve ngeke uhambe ngamateko kumele ukhumule uhambe ngenyawo ukuthi ufile inature nama-punchline ilawajimukarade kodwa awafesi nangihamba ngenye indlela nalezingokwaqa phethela ngizokwenza olunye uqaqo ngoba ngiyacaca ukuthi nabangona ibhaqa ngoba-ke khona kusenjalo ngazilubhetha ngo-2019 naphakathi bayi-tech team ayifuteki team mina ngiyifili khona kusenjalo siyashifika fanisi mampilo khona kusenjalo ayileti impilo soyithola la ngenhla mina ngisoze ngahlela ngaphambili no-forward mina ngempama ugesi ngiyawuphehla ikhethi ishela kancane libekushesha futhi ngigqoboza isifuba ngisithesha owabonkapo awuloliwe kodwa ucacitimela uhlala ngapha ubenemfuzo ucophethe amaphaseli ukhotshobani ngoba wena wakhotshobani ngoba ngiyabona shuthi ukulukaluka kuyami intaba hayibo wawukhotshobani ama-punchlines ahamba nokudakwa wawukhotshobani usuzolendelane njengesihlaba yebo kotunokonteni kotiuza ifili toyakho ifile fanele iziqoko lwethu ngoba amalebe sakho ayisitundu ashawula imbabi uthi konke ikhopha ithi angane nodweshu wena ngikushiya nenxeba ayendohle kweyindoda wena ukwazi umfazi asoze lakhona awuthedweshu ukuthi siki TNT afinaso ipelipho wena umlandeli wawo balandela wena futhi bamabibane umhlaba ihlangane mina nawe uzoshayisana ngefuma ungaphinde sihlangane ube ngazi ukuthi igro nasi ngiyazi wena uzoze wamfika Jackie, ufekisha nabantu abamafenethu sokuhlephela ubani asiya crowd aspeak down ngoba ngiyazi ukuthi isikipha siyawubona inyakho sithathe rapper sifuna ukurapha nabantu abahomrapper sifuna abantu esebakrapha sesirapha nabantu esingababoni masirapha nabantu esibabonayo khona kusenjalo awubeyancane sinamasholo tshela indaba zakho ukuthi-ke uhletshwa zonke yonke indawo kule moto umkakho khona-ke khona kusenjalo bangibuka usimba ngalokhu khona udweshu uphumba abantu ngamakhanda nabomayina abanamandla bentembisa kwezinsila kabengana nomekhemikha ngoba-ke mina bangangibhlokha wena uyalikha wena bolikusha phansi wena uletha ukuthi uyaphelika wena usondela wesibuke khandi ngakho nami ngizokuphelika zokukhetha ngomgadi wakini ose-asagayi ngoba ngiyakubona uthanda usipwayi mina-ke bakuzona ey'payi ey'thanda ukuba blind ngoba njengestejisethi ngiyakuphinde emarezakho kasele zekakusize azokunceda ungadlali koramthini okokuqala nje ubuyekile nje utshwala yakudakwa injini othi bheke idweshu okubheke nayo ukuba amajini thina uvuke bethekeni entsha wasonta kangaka kodwa ngiyazi ukuthi umuntu omdala wagcina nini uphatha ibhayibheli into esontweni kodwa siyathemba njengoba kuyisabatha sokubona uphethe ama-inter egg
Uyisikhukhukazi yini usuphosha amaqanda Dweshu. Hayi lento yakhe yaqala exongasolveki njengokuhamba nophumba asho ukuthi wena uthi imoni sakubuka mangebuka kodwa manje into yena ayisekho. Usidropi easy, kanti lokhu shit lokomdidi kwi-Seven City. Sale into ekhulumayo ifana nokuthi asibuzwa kodwa ukhuluma use-Black City. Ukhuluma live ngoba kwi-spotlight e-Brand Center. The Pending Board. No, nomtshenti inhlobo. Ithi kanjani uyedwa. Kodwa manje represent i-Stepco. Ithi ngokuyidynamite. Shota ngengqayini. Abangahamba kodwa yajika. Ukusay, wena ubeka phansi ube black and blue noma ube black and brown njengababili. La akithi phela nina benivele nimeshile ngoba niyazi ukuthi ngizothenga thima. Mina sengishonile sengiyithathe team. Wena ke utasifetha ngoba ibhenu imkhomba ukuthi awufane nebhluke lakho. Ayisuka awubahlaza. Wena awuna nje ukuba ifana noyethanga yabhaza. Yabanga uyakweleta. Engakhona ngathi ekhomse bakuvala ngoba plaza ubuye ungakhokhi. Phela sayishithi network mayigashuka. Yabanga futhi yaphambuka. Lapho ngizobe sekuqhamuka ngiphuca imicrophone isoshala sempini mengihamba norejini ube ngathi ukuthi ngizophuka izulu emini ingazibhayiseli ingazeli ngokuza sona isibuku plaza amathekeni awekho nejula nami ekhapha ingakho besikushayile naba no-blue eye nabe nomekhapha Buka-ke, wona isenjalo abanika iplagi ngoba bayafasa. Wena senjalo bayarasa nomunye uphumba hamba ethaba ukomba ufasa. Ukuthi-ke njengoba sirepha sisestage mina ngizobabhalela njengezinto ezatholakala e-Bridge City zivaleleke phakathi kwikheji. Khona kusenjalo indaba zamakheji siyazibheqa wonke amapheji sadabule salahle into yethu nje ifanasele nebhalo ngelahle so ayingangathweni ukuthi singayibuka lento beyikhulumile ayikho futhi ayinambisisise kahle ngoba sizwa ifana nomoya so ngikhulume futhi nifana ney'mungulu lento enikhulumayo izwakale so nitaka phansi nijime nishaya ama-lines azwakalayo wena-ke indime eyashisa wena uvela ubede njengembumbulu khona kusenjalo awu-understand ukuthi-ke mhlampe kule case ukilo esingamthola ukuthi simfake embhedeni alaba abafuthi Ende phela udrop ushit udede. Izo zangempela zingayigene. Kathi sidelelene nani? Nifuneke phela kathi give up nini? Kade sinidalisa. Manje-ke isandla ngiyasiqinisa. Makudedela ibheji kapha nawe kuyazwela. Shuthi uma uthanda ukupheya ubhedela wakho uphathina ngoba mina ilusi ngiyanikhathina. Amakhetha njengawe kakhulu upayo ngokantini futhi isikhathi angwanili ngoba kuyimanje njengoba ngibenisha nani ngiyawawesta. Uma kade sadlula isikhathi sakho sasikufila kudala ngey'khathi sisafunde number 7 uyazi nawe ukuthi ngeke sibhekane funa ukubonana nomuntu omdala ekushayaza lokuceba uma wakhe asho ukuthi emakhona lokuphethe kuthupha afehlupha lo mshini unomuhlupha engazi ukuthi ubanana lo mshini umnika impilo ngoba uyaphanda nangawo edweshu uthi ukunaka ifoni ngoba nalethekeni kusasa izogamba lathi Ngokoni ngizela ngokuthi izongishela. Shela kanjani u-out? Ayimjida urelaxe. Wena ikho lento yakho uhlezi nje ufuna ukuthi uflexe. Yonke emathekeni ohlezi egaba. Uthi yona yakho wayiqhaska. Ngoba ngisaje ezwa nje ngabo umthwalo kami la isiyazi nje isethi. Yabona kuphina. Bathi ngilabaka kayokwenza. Jona nje uyitshela uzange wayihlamba wayizomenza ngapha yafika mini sishisa social lasempini angazulisa ngathi la ngiyawukhulisa ngathi ngempela ngena esizibeni umzamkwayo ngathi sewathuthwa Moses Mabinda ngana ngeza ngawulini basikhuluma wena usayikhothini Wala ukufika la usenziswa. Sakatha mabaya lakho.
kodwa siyabalahla ngoba sifiki amakhetha njengawa siwathini wena bro wakho umphithi wena-ke mhlawumbe uzothashisa ngoba nakho ugqoke isigqoko selanga lakemzukwanisa ney'gqoko imfundo nenhlamba eyazi mhlawumbe-ke umuntu wakho amadini yakuxelela nagogo lezindlebe kahle ukuze ngishayentsheni black deep umnyama so wakho bathina wayibheke siyabuyisa manje nempahla ukanye khona kusenjalo uyabona udwesha ukuthi intombi yenzela ngomqabusi high school esadlala iy'maphi futhi-ke phela kusenjalo uphumba wena lapho engathi ufunda ama-skills vele-ke wena iy'ntombi zazingakuqabuli wena uthanda ukuzenza isiqabuli kanti i-element eyisalva zokugenda njengentombi yakasafa eqinile ngizokudla ngiza umkatsha bheda kakhulu lapho uzocisha ibhithi usangena ukuthi noma ngangibhena vele la ngikasathani ngakho ngishisa angikwazi ngisho ukungithinta isosha lasempini ngiyoleze kuphila ngamameda amaningi ayabantu hhayi enkukhu afana njengawakho ngithanda ngibekele ukudla ngesithelo engakuletheni noma ngabe kuthiwa uvalile endlandleni isikhathelo ukusindela ilapho sidle kubuka isosha lasempini nasephethe mathumoni noma ngabe kuphelene nohanabe nokhulu ngisho ngabe kuthiwa segrawundini ngashaya ngesikhwephe ngise lo umhlophe ngisho ukhwephe isosha lasempini wena ukhuluma ngesosha lasempini wena ubhosha kini endlini kugcwala isikigi ubone ngisho ukudla kusekhishini emakhabetheni ufoma kokoloshe ney'bukane konke kuyaziwe ukuthi uyashugulisa mina mangena ngibethikiza ngiyabhuqisa hhayi konke othandazisa wena ujojo kwambazi njengenhlawo ishuma ney'hlahla ecaca ukuthi abokubhekisanga kahle ukuthi akukokeze izihlahla ecaca ingakho ungayiholi kahle ngendlela njengekaholi ihlahla so useceleni baba useceleni njengophahla ecaca namhlanje bafuna sejeyela bafuna bejeyela wena ngoba lethekeni yakho ngiyikhombise naye ukuthi impahla ngikhipha ngaphakathi ngisipisa kwena ngikuphela ngempahla mina ngangiyona insizwa osifahla lengizovele ngiyisule ebusweni bami ngisipithe ema-lyrics afana ney'nkinga zokwakidada ungazi ukuthi ishosha lasempini ngempandla ngaluveza ukuze ukholwe plus njengoba kuyiphasile afanele ngibuze esontweni bethelweni ukuze ukholwe ukuthi kahle kahle ukuthi ukuzipitha wemibheshu ngoba sekuzokaphandle ishosha lasempini iza ngisho ngaphandle basephephamina noma ngashaya ngisho umlendingehethi wena into yakho ngenayiyatuzula so ayikho siyajibula batezitupa kalamu ayicamodi nokudlala etyuba enyoni zaseNewcastle ukapela ikhothe yodwa manje yazi uyigasele funeka bayigipasele hayi lo
Wena mama antes ngithathela. Lethela ngidlele. Ngikushaya phathela. Ngipilo. Ongazi ama-rhymes amabhekila ibanga nobabili nodweshu engitshengisa ukuthi alinazo ngisho isisindo lazi benganabami bemicrophone ethi ngasipitha ngivele ngumsindo rephise komandoza isikhathi sakudala isikhathi esisha Ngoba ngina lo-2 ngishaya ngomthombo ngishiya doba. Shada futhi nosinga. Elikhethi liyaphinga.